ngiyakubusisa. Lila uzoba ngumkaka Abraham, umolokazana wami. Siyakwamukela emndenini wakaJakidar. Buka. Buka nje. Nina nobabili nifanelene kakhulu. Sisi. Wesisi. Dade wethu, dade awume kancane. Wenze njani? Empelweni yazi ngisizwe nginecala nje. Angizwanga. Sekwenze njani manje? Buka nje. Wonke umuntu ujabulile. Ngisho nabazali bami bajabulile. Futhi nogogo ujabulile, mbuke nje ukuthi ujabule kanjani. Bonke bazolimala ngenxa yethu, angithi. Oh. Sengiyayibona ke inkinga. Cha uqinisile. Wonke umuntu uzolimala yazi. Shada ke no AJ. Awu bengasho kanjalo wena. Usho ukuthini? Ngiyaziswisa. Wonke umuntu uzocasuka, umndeni wakho ogogwethu. Kodwa kuyozokube nini? Insuku ezine kuphela. Emva kwensuku ezine kube sekulungile. Kodwa mawuqhubeka ushada no AJ, awusoze waphunyuka kuleyo nto. Ukukhumbule lokho. Yebo, ngiyaqonda manje. Futhi ingakho ngilungele ukwenza noma yini ozoyicela. Kodwa manje ngitsheli ukuthi yini kumele siyenze. Ngizokutshela. Kodwa kumele wenze yonke into engizokutshela yona. Umcimbi wemehendi uzoqala ngo9 ngo8:50. Sekwenzekile. Manje sengizoba inyoni ekhululekile. Ihlisa umoya. Uxolo. Ngeke uzoyimosha lento ngithi. Hayi na kancane. Uqinisekile? Yebo. Ngiyafisa. Uma umcimbi wemehendi omkhulu kangaka, cabanga nje ukuthi umshado uzoba ngakanani wona. Izimemo ukulungiselela kufanele ukuthi sebeqedile manje. Uma umshado uchithwa namuhla, wonke umuntu ngeke ajabule nje. Yonke imali yabo nezenzo zabo uzobe zimoshekile. Futhi nomalume ngeke nje asangiyeke. Enye nje inkinga leyo. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.